NgokaMateyu 2, izazi zaseMpumalanga. UJesu esezelwe eBhethlehema laseJudiya emihleni kaHerodi inkosi, bheka, kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi, "Uphi lo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga, size ukukhuleka kuye." UHerodi inkosi sikuzwile lokho wakhathazeka, neJerusalema lonke kanye naye. Wabutha bonke abaphristi abakhulu nababhali besizwe, wabuza kubo ukuthi uKristu uza kuzalelwaphi. Bathi kuye, "eBhethlehema laseJudiya, ngokuba kulotshiwe kanjalo ngumprofethi ukuthi, nawe Bhethlehema, lizwe lakwaJuda, kawusiyo omncinyane nakanye kubabusi bakwaJuda, ngokuba kuyakuvela kuwumbuso yakwalusa isizwe sami u-Israyeli." Khona uHerodi ezibizile izazi ngasese, wabuzisisa kuzo isikhathi inkanyezi ebonakale ngaso. Wazithuma eBhethlehema wathi, "Hambani nibuzisise ngomntwana, kuyakuthi nxa nimfumene ningitshele ukuba nami ngiye ngikhuleke kuye." Sezizwile inkosi zamuka, bheka, inkanyezi eyabonakala kwelasempumalanga yahamba phambi kwazo yaze yafika yema phezu kwalapha umntwana ekhona. Zathi ukuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Zasezingene endlini zabona umntwana noMariya unina, zawa phansi zakhuleka kuye, zavula amagugu azo, zamkhunga ngezipho, igolide, namakha, nenhlaka. Kwathi ziyalwe uNkulunkulu ngephupho ukuba zingabuyeli kuHerodi, zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. Sezimukile, bheka, ingelosi yeNkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi, "Vuka uthabathe umntwana nonina ubalekele eGibhithe, uhlale khona ngize ngikutshele, ngokuba uHerodi uza kumfuna umntwana ukuba ambhubhise." Wavuka-ke wathabatha umntwana nonina ebusuku, wamuka waya eGibhithe. Wahlala khona waze wafa uHerodi, ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa yinkosi ngoprofethi ukuthi, "Ngayibiza indodana yami iphume eGibhithe." Ukubulawa kwabantwana baseBhethlehema. Khona uHerodi esebonile ukuthi izazi zimphambile, wathi ukuthela kakhulu, wathumela wabulala bonke abantwana besilisa eBhethlehema nasendaweni yonke yangakhona, abaminyaka 2 nangaphansi, njengesikhathi abesibuzisisile kuzo izazi. Khona kwagcwaliseka okwakhulunywa ngoJeremiya umprofethi ukuthi, "Kwezakala izwi eRama, ukukhala nokulila okukhulu, uRakheli ukhalela abantwana bakhe, engavumi ukududuzwa ngokuba basekho." Ukubuya kaJosefa eGibhithe nokuhlala kwakhe eNazaretha. Kepha uHerodi esefile, bheka, ingelosi yeNkosi yabonakala ngephupho kuJosefa eGibhithe, yathi, "Vuka uthabathe umntwana nonina uye ezweni lakwa-Israyeli, ngokuba sebefile bebezingela ukuphila komntwana." Wasuka-ke wathabatha umntwana nonina wafika ezweni lakwa-Israyeli. Kepha ezukuthi sekubusa u-Akelawu eJudiya esikhundleni sikaHerodi uyise, wesaba ukuya khona. Eseyaliwe uNkulunkulu ngephupho, wamuka waya eGalile. Wafika wakhe emzini othiwa yiNazaretha, ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofethi ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha.